We talk football SA. Orlando Pirates 3, AmaZulu iqanda. Theko, uthini mfowethu? Hayi namhlanje ibhani yashisa. Lashisa. Apolice, sithi apolice. Irile ubana koriko le ukuthini. Yeah. Ukuthuma beka rafu kuqala ya mara noma sibonisile ukuthi ane ngobani sithengile Orlando Pirates yebo Nginokubona ukuthuma ama-defender ahlala naye mangabe iPirates idlala. Ama-defender ahlala emnabile umathini lo. inkinga ukuthi ukuthuma ile striker lethi ukuthi udinga ukuthi bamphase ibhola akadlali njengomahoro so uma bambalile ama-defender kubanzima ukuthi adlale yebo Efikelizayo uyakuchiefs uthini? Seshayiko Imali zathi namhlanje uthini wawo? No namhlanje ngijabulile bengifisa ukuthi ngabe sikoremo kumele ngabe vele sikoremo wona ama chances wakuthethile maningi kakhulu yebo Siyabonga phakane. ngiyabonga kakhulu We talk football SA. ngiyabonga Siyabonga. Thanks.